Sanibonani guys, ninjani? Igama lami noMadlozi Amadlala, uMama Masilela. Ngihamba noBaba Masilela la. Ngicela ukuthi ubingelele. Sanibonani guys, igama lami nguPastor uMasilela ngiyamngisisa kuba nguPastor uMasilela ngikhonza eRevival Catholic Ministry. Sikhonza eRevival Catholic under ubaba uIJ Khumalo. Welcome to the first episode of Zion Couple Quiz. Sizobuzana nje ama-question just to see ukuthi uyangazi kahle na ubaba or akangazi. So ngizokuyekela uqala, ungaqala ngibuza i-question. Okay. Question number 1. Umuphi umusic enguthandayo? Sikhalanga baba. Sikhalanga. Awudabulile. Awudabulile, awushaya khona. Okay. Umbuzo wami uqala enginawo yini i-toothbrush yami njani? Ipinki. Yes, ipinki. Ayikho pink red. Nkosi yami. Red, wrong. Buza. Yangiropa ngithi ipinki lento le ekho pink. Okay, it's fine ngiyakunandaba. Ngicela ukubuza ukuthi iliphi nickname yami? Aziwanga iphedume kakhulu. Njolobe. Awunjoli nje elinye ungobe. Ungobe igama lithole ebholweni bathi bekahedana because ikhando yalibona. Ayisuka. Okay. At least uzamile. Okay, what food do I like? Ngithanda ukudla kunjani? Ngithanda ipapa nenyama espray. Hawu. Yes. Khona ipapa spare. Yeah. Okay, mara ngithanda inyama ke. Okay. Buza. Yini engithanda ukuyibukela nawe? Ukuyibukela nami? Yes, ngithanda ukubukela nawe la e-TV yini? Ibhola. Kahle. Ibhola. Thando nesithembu. Yini ufuna ufuna isithembu? Ngidlala ngibona uthando nesithembu. Okay. Sahlangana nini mina nawe? 2014. 2014? 20 ngathi hlanganini ngathi 2014. Wrong. 2013. Hayi 2014. 2013 wrong. Okay, buza wena. Hayi nawe ngathi ngiropa so ufuna ngibe wrong kakhulu phase waya wena. Okay ke. Iyiphi ingoma engiyithandayo? Ingoma oyithandayo? Ya ngambamba. Ngiyayazi ithi nginomhlobo. Wrong. Itsini. Ngobani labo abambethe kumhlophe yazi? Awu mara Baba Masilela uyaropa. Yes. Okay, ngifavela yipi i-team Kaizer Chiefs ledliwa kakhulu. Hawu. Uyayibaxa ke manje. Okay. Ubani opheka kahle phakathi kwami nawe? Yimi obvious. Wrong. Uthanda ukuthi uthanda ukudla kamhlanje. Usukuthi ungikhohlisa ke uyopheka wena waya. Yimi engipheka kamnandi. Hayi kahle ngimi opheka kahle hawu. Okay. Am I into fashion? Hayi izinto ezithandayo wena vele shem. Uthanda izinto nama eyelash nawe ngiyawabona. I-fashion. Fashion vele. Mina. Nemfashion. Wena. Wrong. Ngumuntu onormal nje, simple girl. Into lezo zenzile lezi thatha 2 years. Akusi fashion le. Fashion le. Okay, buza. Okay, it's fine ke. Ngigqoke isize bani nesicathulo? Awu Nkosi yami uhlezi uthengelwa yimi incathulo wena. Size 7. Namanje incathulo ze Good Friday ithengwele yimi size 7. Right or wrong? Right. Ngiyakwazi mina baba. What is my shoe size? 4. Namhlanje ngikuthengela manje. Right. Buza wena. Umuphi umsebenzi wami oqala engangawenza before ngila ngikhona? Like umsebenzi. Umuphi umsebenzi wami oqala engingawenza before la ngisebenza khona manje? How obvious is leyo bobhucitaka? Bhucitaka. Ngirong. Hayi kahle wena. Mina ngibhucitaka. Ngirong akusithi bhucitaka ke. Yabo, bhucitaka ngiyazi. 3 things engithi mangiphuma ngingazishiyi. 3 things ngithi mangiphuma ngingazishiyi zihlezi zila kimi. Nophuma kanjani uphuma yapi? Mangiphuma ngiye e-mall or ngiphuma ngiye kuphi wherever. 3 things. Obviously bag. Ilento lakhe card. Ibag nginokuyishiya. Hayi ne-ID ne-card lakho. Ikhadi nginokulishiya. Ne-makeup.
Awuyishive le makeup wena. Yizo zoyi-3 izinto zakho. Yes. Yabo uba izinto ezi-wrong zodwa. Okay. Mina mangihamba ifoni angishiyi number 1. Number 2 impahla angishiyi. Bongathi number 3 ibra. Angihambi without ibra. Hawu ngiyangithela ufuna ukuduma ngamaya. Okay, it's fine. Ngirod ke. Angihambi without ibra. Makeup into engiyaziyo le. Angifakwa i-makeup manje. Hayibo. Yamanje uyifaka. Mina ngithi 3 things engithi mangiphuma nge-mall ngingazishiye emuva. 3 things. Fine, so right. Obviously impahla, ibra, ifone. Akekho umuntu ngama phela ngagcwanga phela lapho. Yabo bekumele ukuthi ucabange fast. Siyabonga. Ayikho ke le. Yeah. Okay, iliphi italent lami elifihlekile? Talent lakho. Yeah, elifihlekile. Yini? Talent lakho ukucula. Hayi kahle mina ngicula. Ucula wena uyasho wena. Udlala ngami. Ucula seresini. Ukufihlekile ukushumayela mama ngaziyo. Akufihlekanga. Akwaziwa. Bakuyaziwa nje ukuthi uyashumayela. Akufihlekanga lokho. Mina ngisho kufihlekile. Yini ukucula? Hayi akwazi ukubona ngicula. Wena phela ucula sonto ucula mangabe sisesontweni nakhona mangabe si3. Ila vela khona mara ithi sigcwale uthula du. So abantu abazi ukuthi unalelo talent lelo. Yabo, ngi-right or ngi-wrong? Yeah. Okay, yini engi-overdosayo? Engi-overdosayo yini? Maphilisi. Maphilisi? Yes. Amaphilisi wani? Lamaphilisi lawa enhlawuhlalo yakuyokula doctor wasedimistini engamazi. Ngiyiswe ngithathe amaphilisi wani? Angwazi ukuthi weskin, overdose amaphilisi weskin. U20 skin, every day uhlala uphuza amaphilisi weskin angisho amaphilisi. Okay, it's fine. Yes, okay ke. Yiphi i-move engiyithandayo? Passion of Christ. Ay, at least uzamile ke lapho. Ngizamile or yoyithandayo. Iyo vele Passion of Christ. Ngithanda Passion of Christ. Yes. And then favorite song yami? Favorite song. Unokuthanda le e-River. Ngithini ngengoma le? Le unokuyikhalisa njalo lobu buhlungu ethini? Oh, lobu buhlungu. Ngina ngoba uhlala ikhalisa le ihlala kukhala yona le endlini. Mara favorite song yami? Mina ngazi yona manje. Engeke ngizikhethe ezinye because uhlala ukhalisa yona manje. Okwamanje or seshintshile. Nayi sesibalweni. Mara favorite song yami ile ngoba silandela wena. Yabo masecula le yase revival masecula leyo vele ukuthi ngiyazinikela kabushe ngithi ungwa ngiyayikhetha inkosi. Nami is my favorite song. No, wena favorite song yakho ngishilo. Ya mara lena ngiyayithanda nami kancane. Awuyishongo. Okay ke fine. Yiphi i-team engisupportayo? Awu. Amathambo hlangana. Awuyishayile sathi gebhula. Uvele lapha blind ke I'm Fred Pirates. Vele la endlini amateam amabili khombene la endlini. Yeah, so uba nothele eziningi ngithole right. Yabo mina mangithi ngiyakwazi ukudlula wena. Ngikwazi ukudlula the way wena uzazi. Mara ngirobhela egqokeni ukuthi ayekho umuntu esikhuluma ngempahla ukuthi obvious impahla uyazigcoka. Ya iphone ngiyizwisisa. No, umbuzo uthi yini engithi mangiphuma nge-mall engiphuma ke fine. Yini engiphuma kwawena angeke uphuma ungagcoka ngempahla. Nami angeke ngize ngiphuma kuba umane wathi hayi shem ibra ke. Ngisikhulume ngebra. Angeke ngize nge-mall ngagcoka ngebra. Ngeke kwenzeki. Ngeke ngize nge-mall Siyabonga ke. Akazazi bamasilela. Mara sobona next time uthi ubani ozowina ngeke. Khosi for life. Sizophinda futhi manje soyenza ngifuna ukubuza ezinye mara hayi manje next time. Okay, yini ongayisho to abantu abancane abashadile, young couples eshadile? Lezo angesiba encourage masizobamba kule nto esiyakisho batshela izisiyakile. No, encane nje ungathini ukuthi obvious bazi ukuthi emshadweni kuyabekezelwa and umshado asuku ukuthi ufuna uthathe umdala vele umshado maso ready and more matured. Uyangena nje emshadweni ube ubaba ezinathi singama young couples. Bese sinesikhathi sihlala sibancane siya enjoy emshadweni. Wena ungathini ngibe umhlaba? Ungahleli. Kuyabekezelwa. Sithi masiyala emshadweni bathi ngane yami kuyabekezela, bekezela.
Ishubayba angangalala endlini ibekeze, ngiyadlala shem guys, mara nje kuyabekezelwa nomthandazo nje unamandla. Siyabonga kakhulu. Bye.